Umthandi womculo wesintu aphelile amaphupho. Sebeqokiwe abaculi bakaMaskandi abazoma yingxenye second annual spring picnic all white. Ezoba ngomhla ka4 kuNovember eKings Park Stadium eThekwini. Abahambe phambili ngokwama views ku YouTube. Ugatsheni 2.7 million. Luve 1.6 million. Denane 1.4 million. Mthandeni SK 1.4 million. Menzi 1.3 million. Falabo 1.2 million. Mketule 1.2 million. Inkosi amagcokama 1.1 million. Umafikizolo 1.1 million. Limit 1 million. Nazo basibeshelana ukudla nezinye izinququlo zabaculi bamanye ama-genre. Amathikithi alomcimbi asiyatholakala eCompuTicket naseTicket Pro. Second annual Gcwalisa spring picnic all white. Ingami, ingawe, ingathi so. Umthandi womculo wesintu aphelile amaphupho. Ngiyabonga kakhulu kubona bonke abantu abasibukele emakhaya ngamakhaya. Khuzeka lapho ndoda. Kubona bonke abantu abasibukele emakhaya kuzona zonke izinkalo. Abadala nabancane. Ngibingelele kuzona zonke inhlaka nje ikhona eNingizimu Afrika. Bese ngikhuleka kongangeze lakhe. Ngizothanda ke ukuthi ngibingelele abafowethu esinabo la nodadewethu esinabo la. Uzuma kubeseke wababala ngokwahlukahlukana kwabo. Bese ngibingelela i-team esisebenza nayo ukuthi lo mcimbi iGcwalisa spring picnic ibe impumelelo. Ngibingeleleke kuba phathiswa lapha etafuleni. Ngithi nonke nje sanibonani. La ncane ihlombe kadliwani. Bengithi ashayiwe nje ama-starter. Ngizothatha leli thuba ngokukhulu nje ungananazi ngibongele abafowethu esithe uma ithimba ebelijutshiwe ukuthi lisibhekele inombolo labuya nabo. Ngiyabonga nakumapholoba lapha uGeumfo kaNgcobo esathi masiqhamuka lo mbono kwasho ukuthi insizwa esondelene naleli thimba la kwa YouTube lase kusetshenziswana ukuthi inombolo zibe correct. Akushiwo ukuthi kulaba abangangenanga khona bashaya imiliyoni othi umuntu ayi ngarishaya imiliyoni wayengangenanga. Umehluko ukuthi ikhona yini ingoma oyikhiphile after lelo million. Ngoba mhlambe ngenzeka ngoFebruary urelease ingoma yashaya imiliyoni, ngoJune warelease ingoma yangarishaya imiliyoni. Imigomo ke bithi sibheka kakhulu kule ogcine ukuyikhipha. Asibuyele emuva ngoba mazobuyele emuva baningi abantu abanama million. Kodwa sibheka le ogcine ukuyikhipha ukuthi ngabe ikuphi yona ebukwayo. Le oyigqibile kushutha ubusuyivalela ukuthi ingakwazi ukuthi ingene. Bakhona abantu okumele engabe bakhona la kodwa ngenxa yokuthi kuneyingoma abayikhiphile after lapho soke babe sebevinjwa ke ilowo mgomo. Ngiphinde ngicizelele la nxamalala ekuthenini inhloso enkulu ukuthi uma sizobheka kwaku right makusaqala sithi
nansi indlela yokuqoka kodwa mase kuphinda akwazi ukubuyela ku Facebook ngoba ngokwesivamo Facebook uma ngabe uphambili nje so kushuthi kungafuneka ukuthi unyaka nonyaka kuba abaculi ababodwa sase sethi ke nansi indlela esizosetshenziswa minyaka yonke esizosetshenziswa minyaka yonke niyangilingisela esizosetshenziswa minyaka yonke ukuqoka la kwi all white kuyigcwalisa spring picnic kuzosetshenziswa lendlela le yokuthi kubhekwa abantu abanezingoma ngoba kubaleke kakhulu kubalekile ukuthi kusikhuthaze nakho ukuthi abantu becula ingoma abantu abazoyithanda ngoba kunzima ukuthi umuntu unengoma ethandwa abantu kodwa akekho emcimbini ngenxa yokuthi ama followers akakwazanga ukwamitha sayisithi ke umuntu nje unyaka nonyaka kuzoba nale top 10 ezobe inabantu abashaye ama-million so ke siyethemba ukuthi nangokuzayo uma kukhona abangeke ukungena mhlambe bebengenile ngeke bekubuke kabi kuyobe ukuthi mhlambe bakhona abanye sebethe bacula bashaya ama-million futhi ke mangabe abantu bestreama ingoma zakho kuzuza wena futhi lapho so ikakhulukazi njengoba nibona ukuthi umculo njengamanje usuphethwe i-digital so ke nanakho ukujwayeza abantu ukuthi beyolunguza lapha kuzodlala enkulu indima ngoba abantu sebezokwazi manje ukuthi ake sibadlale online kuze sizokwazi ukuthi kuvela amathuba akanje so ke ngiyabonga kakhulu insizwe ethe zangena la kuyonakala ke manje ndaba ezithe njengamanje ke njengoba nanazi ukuthi ngonyaka odlule sasinabaculi ababeqile ku10 ziye zaba khona ke ikhalo ezithi baze babancane kodwa abaculi baka Maskandi kulento enhle kangaka bengenani ukuthi abaculi bephinde futhi bengezwe bedlule kulesibalo sibeke sesiqhamuka necebo elithi mahlala phansi asibangeza abanye abawu10 esekuzobeke sekungabo ukugcina labo abawu10 nansi ke indaba la isuka khona nansi ke indaba la eqhamuka khona hayi uma usalela okwakho lokho sase sithi ke cha kulokhu ke ake sinikeze abantu kube yibona abashoyo ukuthi bafuna bani ngomhla ka4 November kwi all white abaculi abafuna ukuthi kube yibona bazobegqoke uwhite yaseke into ke isithi sizohamba siye ku Facebook lolu hlelo sizorana isikhathi esinganyanga luzoqala ngolwesihlanu ngomhla ka1 lovala ngomhla ka30 kuSeptember bese siba ne briefing ezobe isinama artists wonke abhukiwe ezobe sezo announce le top 10 lolu hlelo ke lizoqala kanje ngiyazi ukuthi bethi awushona la shona ilanga kuzoyiwa ku Facebook ngolwesihlanu nje noma kusasa ntambama noma ngolwesihlanu ekseni kuzobe selifakwa ku Facebook kuzoyiwa ku Facebook kuyobhekwa abantu abawu30 abanama followers ahamba phambili abezokubalwa laba esebevele beqokiwe mangabe nje unengoma ene-million uyohlezi ukhona la kule event mangabe nje ungale kwa-million kuyobe sekubhekwa ukhahlele inombolo so leyo it's a given mawune-million uyohlezi nje ukhona yokunanaze lokho bese ke kuba khona uhlelo ngoba abantu bakhalile bathi cha asikwazi ukuthi bebengaka abaculi bebe u10 so sicela ukuthi nisengeze sasithi asibuyisele kubona abantu beyisholo ke manje ukuthi bafuna bani angithi sebengenile laba bengoma ezemillion sekufunakala ke manje laba abazobekhethwe ngabantu into ezokwenzeka ke igcwalisa ine page lapha ku Facebook kuzohanjwa kuyobhekwa abaculi abawu30 cishe sebebhekiwe vele already abaculi abawu30 bese kwenziwa ama single flyer abo bonke nje abaculi abawu30 abahamba phambili Facebook usungayibala ke nawe uthi khona kwi top 30 ngokwama followers ku Facebook bese bepostwa labaculi
epage le Gcwalisa ku Facebook not kwelami kwele Gcwalisa spring picnic bazokwenzela ama single flyer bonke labaculi abawu30 bese efakwa onke kanye kanye bese kuthi ngomhla ka30 kuyavalwa into ozoyenza wena mawufuna umculi wakho ebe kwi top 10 ezobe ikhethwe kwi top 30 ukuthi ucindezela ulike esithombeni sakhe ku Facebook uma usucindezela ulike mayifakiwe nje awu30 ama single flyer noma ama single poster uzobe wena uzongena lapho usucindezela nabaculi nabo bavumelekile ukuthi beyicampaignele beyishare ipost nesithombe sakho uFacebook ikwenza into enhle kabi noma ngathiwa nipostwe izithombe zo5 kodwa uyakwazi ukulike lesi omnyalakhe lesi omnyalakhe lesi ungakwazi ukuthi ukushare sodwa ayizo5 so kabaculi nabo bazobevumelekile ukuthi beyicampaignele ukuthi becela ama likes labo abazobe belayikwe kakhulu ukudlula bonke ngomhla ka30 kuleyo briefing yebo bese be announcewa ke ukuthi obani